Ngibingelele kuphi na kuphi la okufinyela khona le channel yethu eyungaphambili umkhanyakude TV. Igama lami nguVusi Mavusana. Bafowethu sila esibheka khona izinto ezenzeka kumaskandi nezinto ezenzeka nje emhlabeni nje jikelele eSouth Africa yonke. Bafowethu sizobheka ke ubuhlakani obusetshenziswe iciko elibizwa ngobobo umfana wepi. Ubaba umfana wepi bafethu sanakhipha iCD yakhe. Trend nje zisuka. Simbonile futhi laphana ephusha inqola enkulu laphana. Ngicabanga umculi engeke ngimbone ephusha ama-CD yangaka ukukhuzana. Baze zilezathi inqola ungathi uthathe ngewala laphana. Sazi ukuthi khamba kanjani ngisimfisela inhlanhla ukuthi sengazuthi ungahamba kahle uma ukuthi kwakwama-CD ngempela lawana wayewaphethe ngoba ayewaphethe ku ayibandla ungashonga enye insizwa ke yawompongosela ezinkundleni zokuxhumana ezivini ingabhalile ukuthi lelithi ayibandla. Hayi bafowethu ubobo ke laphana bafowethu uyitholile i-access emva kwesikhathi. I-access uyitholile usebenziseni ke laphana ubuhlakani bokuthi uma ebhala ebuke izinto imkhakha onabantu abaningi ubheke nje iside le lama security wavele washaya ingoma ngama security awasadansa ama security enkundleni zokuxhumana ngale ngoma kabobo ngiyakutshela wena ngiyakutshela wathinta uthi noma ngaba u-taxi driver ngathi ngicula le ngoma phela ngiyakwazi ukucula ithi ngingaba i-security anandaba iphinde ithi angazi ngawu-taxi driver anginandaba but anginamsho amakhonayo kodwa isho njalo bafethu ningangihle kodwa khona ukucula ngiyakwazi ukucula ngelinye ilanga zokucula khona lana ngiculele ngoba ngiyabona ngimthatha kancane. Bafowethu ukubuya lapho ke ubuhlakani obusebenziswa obobo ukubheka le mikhakha le enabantu abaningi. Nani baculi ibukeni ke nibuke nifunde niwathatha amanothi ngoba lento yokuthi uvela usukeleke nje uyocula ngesihlahla sakini esiseceleni kwakini isihlahla esingasazi uvela uhambe uyocula ngentaba enkulu yangakini eMsinga uhambe uyocula ngentaba yangakini le enkandla into esingayazi ayisasisebenzi leyo nto. Nalento yokuthi uvela uthi ufika nje emculweni uvela uyocompose ingoma ende enkulu ingoma engaka edlala 15 minutes enezibongo zakho singakwazi uzoba nenkinga ke la emculweni kaMaskandi. Uzohamba ukhalela abahleli bemicimbi ukuthi abakuqashi ukhalela imisakazo ukhalela uma YouTube channel ukuthi wena awuyitholi access emculweni kanti inkinga ikuwe. Uyabona ukuthi osisi laphana abafuna ingoma abazodansa ngayo ku TikTok wena uzosiqhamukela uzosiculela ngezintaba zangakini ezinkulu. Bafowethu akukho wrong kodwa phela manje Maskandi usushintshile izinto ziyashintsha. Kunalama platform nje ukuthi osisi badanse laphana bafuna ukudansa osisi ku TikTok. Amajongo afuna ukudunusa laphana ngezingoma ezimnandi zothando kodwa edlulisa umyalezo. Ileyo nto bafowethu engizama ukuyitshela abaculi bamaskandi ukuthi bafowethu uma ufuna ukuyongena e-studio cabangisisa ukuthi yini ethandwa abantu ngaleso sikhathi. Bobo mfana wepi usebenzile mfowethu siyakubongela ukwazile ukuthi uma ubuya kahle egemini waqala wayifunda lento ukuthi cha kumele wenzeni ukuze ungene kahle kubantu. Ingoma yakho imnandi kakhulu ngilalela ingoma kabobo imnandi kakhulu ama security ayadansa o-taxi driver bayadansa. Bafowethu ngiyacela ukuthi uma umusha kule channel wenze ukulungile ucenzeze subscribe cenzene bell ukuze uzothola njalo ama notification. Siyabonga.